Sanibonani. Ninjani? Niyaphila? Sithemba ukuthi konke kuhamba kahle, niyaphila nonke bafowethu. Mfowethu Mkhonzweni Bingelelani. Thank you so much for being here. Thanks for supporting this channel. Ake ngamukele kuqala ama-new subscribers to this channel. Ngiyabonga kakhulu sesize sawuhlanganisa u-3.7. Sesewuhlanganisile u-3.7 subscribers. Ngiyabonga kakhulu guys. Ngiyabonga kakhulu. Ngiyacela siphinde siqhubeke kanjalo. Sibambe nje kanjalo size siyofika ku-4,000 subscribers. Ngiyongijabulisa kakhulu ukubona sifika ku-4,000 subscribers. Ngoba sesu-3,700 nje. Sekushoda only 300 new subscribers ukuthi sihlanganise u-4,000. Kuyosho lukhulu kimi lokho ukubona i-channel ifika kulama subscribers awu-4,000. Ngoba kusekuningi esisazokwenza la kule channel. Njengoba nje ilokhu ikhula kancane kancane. Kusekukhulu nale nizozibonela nje iy'nhlelo esinazo la ezisazoba khona ukubifa up ukuthi i-channel yethu ibe more interesting. Yeah. Ilokho-ke ngiyabonga kakhulu. Aze ngihlezila ngicabanga le ndaba ebikhulunywa ubaba uMsholozi. Njengoba ekhankasa lapha kwaDukuza e-KZN. Bazokhumbula abaningi ukuthi kule viki esiyakulo mangaphosisi ngeyi-2 April kuyobe kuvotwa lapha kwaDukuza ku-Ward 28. So silithatha na kanjani lela ward. Njengoba ngike ngachaza kwi-video yami engigcine ngayo kuyi-uploada la. Ubaba uMsholozi ukhuluma indaba yokutshontshwa kwamavoti. Ake siyikhulumeni le ndaba bafowethu. Useyikhulume kaningi bengaqali zona. So lokho uyayibeka indaba yokuthi i-MK Party kahle kahle kufanele ngabe iyona njengamanje ebusa eSouth Africa. I-MK Party yawathola amavoti a-enough ukuthi ifome i-government yase-South Africa. Uyezwakala mayekhuluma ukuthi unobufakazi obuqanda ikhanda bokuthi satshontshelwa amavoti wethu. Zagetshengwa amavoti wethu. Sigetshengwa i-IEC ihlangene ne-ANC namanye amaphathi o-DA njalo njalo. Bahlangana bathi ngeke kuze kulunge ukuthi iqembu likaZuma liphathe iSouth Africa. Babona kungcono ukuthi kutshontshwe amavoti. In fact bona mabenza lokho babethi bavimba uZuma. Kanti empeleni babevimba abantu base-South Africa ukuthi babuse izwe labo. Ngoba phela amavoti kahle kahle bafethu masivota sivotela umuntu othile ukuthi asihole. Loyo government usuke ungowethu empeleni. Ngoba loyo muntu usuke ekhethwe yithi. So bona mabevimba uZuma bethi uZuma akafaneleki ukuba umholi walelizwe. In short babethini babethi lonke loquqaba lwabantu abavotela ubaba uZuma ne-MK Party abafaneleki ukubusa lelizwe. Yilokho ababekusho kahle kahle. So kuzokhumbuleka ngisho nabeyindaba bayakwazi lokho bakukhavara even ey'ndabeni zabo ukuthi ngesikhathi sekubalwa amavoti kwake kwema umshini ukusebenza kwema 2 hours. Kungumlando lokho omubi eSouth Africa ukuthi ngokokuqala ngo-2024 ukuthi
kuvotwe bese kubalwa amavoti kucisha imishini njenganini la kwake kwacisha khona imishini makubalwa amavoti. Uyakucacisa kumsholozi ukuthi isizathu sokuthi kuvalwe leya mshini kwakubonakala amavoti e-MK ekhula ngamandla eya phambili eya phezulu, okwakubonakala ukuthi i-MK party ivotelwe kakhulu eSouth Africa. So njengoba elokhu engena amavoti e-MK party kwabonakala ukuthi no, ngcono si-collapse le mshini, sizothi i-system i-down noma network problems and all that. Nangempela-ke kwenzeka lokho. Umbuzo ukuthi ngesikhathi le mshini isamile ukusebenza kwakwenzakalani ngasese? Kwakwenzakalani ngalamavoti ayebalwa ngasese? Kwakwenzakalani? That's a big question. Akugcini lapho. Kunobufakazi obuqanda ikhanda bokuthi i-IEC yayehla yenyuka namabhokisi ebusuku, okungaziwa ukuthi amabhokisi ayiswaphi, ngoba kuyavela ukuthi i-IEC yayinamanye amabhaloti eyayiwahambisa engagadwanga amaphoyisa, engagadwanga ama-political party members noma ama-party agents, behla benyuka bewayise ey'ndaweni ezingafanele, behamba ngendlela engafanele. Babeyaphi nalawo ma-ballot box? Ubufakazi bukhona. Umsholozi uyasiqinisekisa ukuthi njengoba kuqhutshekwe enkantolo kuzovela konke lokho. Kodwa unokukhathazeka ukuthi inkantolo zase-South Africa njengoba sazi ukuthi ziye zamshaya umsholozi isikhathi eside, uyakungabazi ukuthi ubulungisa buzoba khona. Kodwa yathembisa ukuthi indaba uzoyiqhubezela phambili kwezinye iy'nkantolo even ezingaphandle kwe-South Africa uma kunesidingo, ngoba angeke size siphile ezweni elikhohlakele ngale ndlela, elikhohlakala ekusebenziseni iy'mali zikahulumeni lize lidlule liyokhohlakala ekutshontsheni amavoti abantu base-South Africa ezweni okuthiwa li-democratic. Ngeke size sikuvume lokho mfuthu, ngeke sikuvume. Yabona leyo ukuthi imishini yacishwa into ekhona. Ngicabanga ukuthi siyazi ukuthi kwi-Department of Home Affairs kuke kwa-investigatwa kwavela kwatholakala ukuthi kunama-officials ase-Home Affairs abethi uma enza i-corruption e-Home Affairs avele enze i-system yase-Home Affairs ingasebenzi ngendlela e-right, kube nama-network problems, system ibe down. Ngaleso sikhathi bebhizi beganga ngasese, i-network ngapha yikho, okwakwenza izinto zabo zokukhohlakala ababezenza ngasese bazenze successful. Siyalwazi lelo phenyo, ningabheka even mhlawumbe ukusesha ngaleyo nto ngishoyo ukuthi kwake kwaba nento kanjalo. Akusikudala futhi ngizama ukuchaza ukuthi lento yokucisha imishini noma lento yokuphazamisa imishini ukuthi ingasebenzi iyenzeka and yenziwa abantu be-ANC. Ngeke size sibe siyalena sithi kwenziwa abantu be-ANC. I-ANC ifuna ukuphatha i-South Africa ngokukhohlakala, ayifuni ukuthi abantu bafake ugovernment ofunwa yibo. Yingakho baze bafoster ukuthi babe sembusweni ngokuthi bayohlangana even nezitha zomuntu omnyama, ngoba be-desperate for i-power. Bayabusa manje, babusa endaweni engafanele la bengavotelwanga khona. So inzima le ndaba mfethu singayithatha kancane. Uma kuwukuthi ngempela i-South Africa kuyaqhubeka kuyi-IEC esibalela amavoti, shothi sisenkingeni ngoba phela i-IEC i-ANC. IEC i-ANC ilwela i-ANC
against abavoti base South Africa. So sizoba nenkinga ngempela uma kuzoqhubeka kanje. Ngiyafisa nje ukuthi kwangathi le cala eliqhubekayo enkantolo elifakwe i-MK Party lokuthi sibuyiselwe amavoti ethu lingahamba ngokusheshsha, kuvele bonke lobufakazi, kuthathwe nesinqumo sithi siyofika kuma-elections next year ibe iclearishiwe indaba ye-IEC, ngoba sine problem. So sebenza sijuluke njengoba kwenzekile last year, sijulukele ihala, sijulukele ubala, bese sizotshontshelwa amavoti wethu. Ngeke size sikuvume lokho bafowethu, ngeke sikuvume. Siyacela ukuthi inkantolo zase-South Africa zike zibe nobulungisa, azilibheke lolu daba futhi zilwahlulele ngendlela enobulungisa. Abhekwe bonke lobufakazi obulethwa i-MK Party. Amajaji akayeke ukuzicabangela wona, acabangele abantu base-South Africa, asebenzise bonke ubufakazi obuzobekwa phambi kwawo, ajaji ngendlela e-right. Uma kuwukuthi kuyiqiniso ukuthi ayathengeka, ake angathengeki lokho. For kanye nje bake benzele umuntu omnyama wase-South Africa ohluphekayo, bamnike into ayidingayo nemfanele. Yiloko nje esikucelayo. Indaba ye-IEC iyangistressa kakhulu, iyangicindezela kakhulu uma ngicabanga ngayo, ngoba sizosebenza sisebenze ukuthi ekugcineni ifike i-IEC inike abangani bayo amavoti wethu, siqhubeke sihlupheka ngale ndlela esihlupheka ngayo. So yiloko nje okungikhathazayo engithi ake ngikukhulumela ukuthi lezi zinto ezikhulunywa uBaba uZuma, uBaba uZuma usekhuluma izinto eziningi eSouth Africa yonke leminyaka, zinganakwa. Abanye bemgxeka, bekhuluma lokho nalokho, besho ukuthi uyena ocindezela abantu abamnyama ukhohlakele. But uBaba uZuma kuyavela kancane nabantu baseSouth Africa bayambona ukuthi empeleni lo muntu ebebhecwa ngobende inyama engayidlanga, ayikho lento abamsola ngayo. Namanje lezi zinto ayikhulumayo ngeke ngibone nje abanye even intatheli abeyindaba bemhleka uSulu, bembheka njengomuntu okhuluma nje ohemayo empeleni. Kanti lezi zinto ayikhulumayo nje bese lokho eyiphinda kuyafuna ukuthi zinakwe, zilalelwe. And imedia yase South Africa ingenza okukhulu, especially imedia yabantu abamnyama, ingenza okukhulu kakhulu ekulekeleleni ukuthi akuvele yonke lento le eyenzeka ngama-elections edlule eyenza ukuthi sigcine sinalento le engekho kuthiwa i-GNU. Abuvezwe lobufakazi, kungafihlwa lutho. Izwe lethu bafowethu, singabantu, singabavoti, asinikwe igunya lokuthi sizikhethele umbuso wethu ukuthi kufanele ume kanjani. Yiloko nje ngifisa ukusho ukuthi kwangathi inkantolo zase-South Africa zingasiza udaba lolu, zibheke ngendlela efanele, amavoti ethu atshontshwe, sibuyiselwe wona. Ngempela sikule simo nje sikuso. Buka khona manje i-ANC lo tava nje eyifake kulo we-GNU, ngoba vele ayifake entweni okungafanele ngabe kuyo. Khona manje bafuna ukuphasa ama-budget, abakhona ngisho ukwenzana, akunyakazeka, akuyeke phambili, akuyeke emuva. Ngani bafosta ukuphatha abantu base-South Africa kungafanele? Akufanele ngabe siphethwe i-ANC njengamanje, bakufosta lokho ukuthi kwenzeke. Naku manje basotakwini, abakhoni ukuphuma kule nkinga bakuyo. And izwe lisemile, i-ANC ilimoshe kakhulu izwe la-South Africa futhi ngeke isalungiseka. Nocabanga ukuthi isengalungiseki i-ANC, bathi i-ANC must fix itself. It can never be fixed. ANC can never be fixed. Bufakazi balokho okwayengumongameli wayo uBaba uZuma useyishiyile wathi asingayivoteli, because it can no longer be fixed. The only way to fix the ANC is to vote it out of government, ihambe iyozilungisela ngaphandle kwe-government, iphume iphele komasipala base-South Africa, iyozilungisela ngale
iphumele ngale ngaphandle iyozilungisela khona, hayi la. Uma kungakenzeki lokho soqhubeka sihlupheka ngale ndlela sihlupheka ngayo. Ngiyabuka nje izinto ezenzayo ebonisa ukuthi ayicabangele even umphakathi. Bengibuka nje la Mkhondo, for example, la Mkhondo la ngikhona eMpumalanga, ma-elections adlule cishe sengichaze kaningi ukuthi sashaya kwasani, sathola 55% amavoti esawathola ngokwey'balo zala. Sahamba phambili eMpumalanga, eMkhondo. Ngiyabuka la kufike i-ANC ya-decide ukuthi i-legislature ize eMkhondo, yazohlala iviki lonke la Mkhondo. Kwakwamathende laphiyana kwawo. Yabona nje, yabona i-budget yalapha ukuthi over 1 million budget yalento le ebeyenzeka la. Sazi mangakho ama-million imali abayichithile beze la eMkhondo, ungazi nokuthi bazokwenzani ngempela, because after befikile eMkhondo sibone nje iy'nkinga ey'ningi zanda kunokuthi zilungiseke, and akukho abakushiya la. Abantu abaningi lapha babebanjiswa amalayini kuthiwa abeze ney'khalo zabo zibhalwe phansi, babhala abantu bakhulunyiswe emgobheni, bebhala kodwa akukhona okukodwa esikubona kulungisiwe kulezi zinto abantu ababekhala ngazo, asizwa lutho. Yayibona, beza nje la banika abangani babo amathenda iviki lonke la, kudliwa nje imali, babuyela la baqhamuka khona. Bebuyile-ke namanje futhi izolo nje kule weekend yona le ngeyi-28 kule nyanga esikuyo uMarch, bebala namanje nje lapha e-stadium kusadilizwa la mathenda, bebala bethi bazofundisa umphakathi nge-TB. Imali abayispendile lapha uma ungathi uyohlola ningi kakhulu, kodwa umphakathi ayikho into abayishiya emphakathini ukuthi izuzise umphakathi la, ngaphandle kokuthi umphakathi ubiziwe waphakelwa wadla kuphela, kwahanjwa emva kwalokho. Yini enye ozuze ngayo umphakathi? TB siyayazi, sesiphile nayo isikhathi eside. Uyabona nje lena bekuyindlela nje ukuthi kuzodliwa iy'mali zidleke futhi la Mkhondo, bazokwenza engathi noma bazonakekela umphakathi, bawufundise ngezempilo ngo-TB njalo njalo. Umphakathi awuzuzanga niksi. Uma ungaphuma manje uyobheka uwehlwenyuka ubuza la bantu, ungafika uthole ukuthi ayikho into abayibhenefithile la kule nto beyila, kodwa iy'mali zichithiwe. Ukukutshelani, i-ANC ngeyisalungiseka, ayisena plan, ayikwazi uku-understanda into ey'dingwa abantu ngempela athi yini okufanele yenzelwe abantu. Bavele bahlangane nje bodwa emakhoneni bacabange ukuthi hhayi-ke manje asenze ukuthi baqhamuke sibabona sebenza lokho. Umphakathi ubona nje ngabo sebafika bezokwenza abakwenzayo. No consultation, nothing. So yiko ngithi mina ngempela i-IEC ake iyeke lokukhohlakala, inkantolo ake zisisize zidile nale issue ye-IEC. Sifuna ukuphuma enhluphekweni, inhlupheko engaphansi kwayo singaphuma kuyo ngokuthi sikhiphe laba abasemandleni ngokungafanele, okuyi-ANC nabangani bayo laba enabo emandleni njengamanje. Ne-IEC asayidingi. Yiloko nje ngifisa ukusho. Ngiyabonga kakhulu-ke bafethu. Yiloko nje bengithi ake ngikukhulume namhla kule video ukuthi ngihleli la ngiyacabanga, ngibuka zonke lezi zinto la. Ngiyabona ukuthi uma sisaphethwe i-ANC ayikho into ezolunga, singakhohliseki. Ayikho into ANC can no longer fix itself. This GNU thing into engekho siyayibonela na. Ne-DA nje uyabona ukuthi inokuyisola nayo ukuthi kahle kahle yayenzani ukuhlangana nalapho ugovernment, ngoba nayo i-DA inezayo futhi angifuni ukukhuluma kakhulu ngakodwa ngifuna ukukhuluma ngalaba abasiqhoqhobele ngendlela engafanele kuyi-ANC. Abakithi bamnyama kodwa sicindezelwa yibo ukudlula abantu bebalehlukile kunelethu. So senkingeni bafethu.
ake senzeni sure-ke ukuthi kula ma-by elections aloku avela aqhubeke eSouth Africa, siyaphuma ngobuningi siyovota. Sivotele umkhonto wesizwe party. Sibhife up i-organization yethu ngamakhansela amaningi ukuze sifike next year sesivele sinaleyo momentum yokuthi siwina kwasana, sithatha kwasana. Yiloko nje bafethu. Mfoka Mkhonza, ngiyanibonga kakhulu bafethu ngokuba la, ngokuthi sixoxe ngazo zonke lezi. If you haven't subscribed, ngiyacela ukuthi usubscribe because there is more to come here. Kuney'nhlelo esisazozenza. Njengoba ngibona nje manje sengihlala nasey'gangeni ngingasabonakala emotweni kuphela, kuyakutshela ukuthi kukhona la sibheke khona kule channel. Kuningi okusazokwenzeka la. So ngiyacela ukuthi usubscribe ukuze kuthi kufika lezo iy'nhlelo ozoyibona la ube uyimember esubscribe-ile kule channel. Ngiyabonga kakhulu niphile.